Ashaye ihlombe kokugcina bazalwane sesikhona. Haleluya. Asiphe ihlombe bazalwane futhi once again. Besingaba bazalwane sonke lesifuna inkonzo igama lenkosi. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Ngibingelele ngokukhethekile usingaye, amen. Abazali bakhe, ugogo, umndeni wonke egameni laJesu Kristu waseNazaretha, amen. Kuthiwa-ke ngizokwenza u-welcoming. Ngiyanamukela-ke bazalwane, nizizwele nje. Angazi-ke nisekhaya shuthi, kodwa-ke nje ngiyanamukela, nijabule. Kwase kuthiwa ngisho nanokuthi-ke namhlanje size la ngoba ukubonga e-celebrate i-birthday yakhe ethena 16, amen. So ngoba-ke asikwazi ukuthi senze umhlonyane, iwona-ke umhlonyane wesiNgisi lo bazalwane eniwubonayo. Sekushoda nje i-dot lapha le-Colgate, kodwa-ke umhlonyane bazalwane, amen. So ingakho-ke sila namhlanje sizobungaza nje uNokubonga, amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu. Siyacela kube sesibonana bazalwane. Asivalele amehlo. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla wonke. Yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Silapha Baba. Silapha Nkosi yami ntambama. Sizobonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Uthe wena ezwini lakho. Siyobonga Baba siphethe. ukuthi usiphe izinto ezinhle ngesikhathi nangesikhathi. Moya Engcwele, wena uhlala usizwa njalo. Nkulunkulu wethu ongcwele, silapha-ke Baba, singentombazana. Nkulunkulu wethu ongcwele, sithi Nkosi yami sizoyembathisa amandla njengalokhu ushilo ezwini lakho, wathi Nkosi yami yosimbathisa amandla, usibiyele emva naphambili. Biyela nami Nkosi yami umntwana wethu, Nkulunkulu wethu ongcwele, wena wedwa Nkosi yamakhosi, babombethe amandla njengengubo. Silapha-ke Baba ntambama, qhubeka nathi kulo mcimbi. Bakanokubonga. Amen. Uthi angithi Inkonyane yenkosi lehlezi laphana. Ukodongwane. Inkethabaweni. Imfolozi emnyama. Abantu bakho bayekholeleka. Ha! Uthi ngiswayo. Ngiyabhoza. Lowo wayana. Ohlezi lapha. Angithandi ukulanda kakhulu mkanje. Ngoba nakho sengigugile. Kodwa unokubonga uyalazi ibele lami. Unokubonga. Uma kalokubonga wayezwa ngami. Ngithi lamanje unokubonga unefiva lena enzima. Namhlanje ngiye ngimtshela no ungathi pholile. Haleluya. Ngathi ke wena mawakhe sizalelwe nokubonga. Ebese ke uphindele emumva uyocebhela izinto zakho. Haleluya. Sasala nenokubonga samphatha. Unokubonga bekuyingane nje enhle. Ingane engena kodwa la ushayiwe unokubonga. Ubaphethe bonke. Uyena mkabayi olandela mina lo wayana. Haleluya. Umkabayi wesibili nomkabayi wokuqala ukuthi amathemba asisho ukuthi imali yakho eh yabona nje sikubona uhamba nje ngoba nguzule sithi hawu hey kodongwane kesebaweni hey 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 sithi sijabuliswa yilokho haleluya hloniphizwe and then soqhubeka neprogram asishaye ihlombe bazalwane sekhona. Botate nabafo kunjani na? Oh. bazalwane ukuthi kukhona izinto uNokubonga ayibambile kubazali bakhe abamfundise zona. Yiyona nto bebonga bencoma, yikho lokhu bemnikeza udumo ngenxa yokuthi uyibambile nento yokumesaba nje uJehova. Ekugcineni sengivala lapha kumaHubo ku-23, ekugcineni lithi impela sonke alikhethi bala lamuntu. Ukhuluma ngalo manje egameni likaJesu, amen. Izwi ke lenkosi bazalwane lithi umvuzo wokuthobeka kokumesaba uJehova uyingcebo. Namhlanje na sibona umvuzo, ngiyacabanga ukuthi ena uma ngabe unokubongwa ebengathobekile, uma unokubongwa ebengamesabi uNkulunkulu, ngiyacabanga ukuthi ena bekungelula abazali bakhe bacabange lesi sipho abamenzele sona sokuthi bambonge kuye, bamkhulise. Siyawubona-ke umvuzo. Sayimini. Sayimini ubhuti wakhe. Ubhuti kaSingaye endaweni yesigameko. Bazalwane, angizukwanda nje kakhulu futhi ngeke ngikhulume ngoNokubonga. Uma kuthiwa ngikhuluma noKubonga ngaze kube kusasa. Kuze kushaye leya weekend ngikhuluma noKubonga. Because ngingabhala uthi ukwaya ngaye. Bongeka, she's my favorite. She's the general, she's the captain, she's the colonel. She's everything you can think of. Nokubonga. She's my everything. Nokubonga. Masukhuluma nje ngenhlonipho nje. Hayi, umnikazi wayo. Igama lenhlonipho lafika ngoba Yabo woza sisi woza. Yena usho uzokhuluma ngcono njalo uzokhulumela usisi wakhe asimshaya ihlombe. Sanibona. Ngiyabingelela uma nobaba. Omama nobaba yamkhulu. All protocol reserved. Observed, sorry sis. Awu mntasi, ngiyabona ungicasukele, ngiyaxolisa isithanda sami. Bengifuna ukukutshela. Deep down bengifuna ukukutshela. But angingakutsheli, singaxatshaniswa ubani. Kodwa nje ngizokubongela ngosuku lwakho oluhle namhlanje. Sithi happy birthday in advance. So nje ya, sebekhulumile abantu abadala, angeke ngisa-eda okuningi kakhulu, kodwa nje siyakubongela. Yeah, thank you, ngiyabonga. Sicela umbonami bazalwane sithi akukho uJesu angeke akulungise yebo akukho uJesu angeke akulungise yebo yebo ngiyazi yebo ngiyazi ngimbonile yebo ayakukhuje Ngiyayibona bazalwane uJesu akekho angayilungisa. Yebo ngiyazi. Ngibonile. Ayakukhuje. Amen. Kumele nokukhethekile uma nobaba nowelela afuna ukubona. Bona into ekamzali kugezisa kuyingubo. Ayingizamele ukukufihlela bengenzeki. Because bekuthi angikutshele bengathi hayi no. Sanobonga uNkulunkulu ukuthi usuku lenzela impumelelo ngoba kukho besingakuhleli uNkulunkulu singamazisile khona. Ngithanda ukubona uNkulunkulu ongilethele umngane onjengawe ngikwazi ukukhuleka naye ngoba vele kukho okunye esikwaziyo ngaphandle kokukhuleka. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu engaqhubeka nje akubusise kwenzele into ezinhle ipha uyiphathe kahle uma nobaba bengeke benze lokhu ungayiphethe kahle. Qhubeke nje sisi ubajabulise abazali ungenzi into ezobaphatha kabi. Ngiyabonga. Ngiyabingelela egameni laJesu Kristu, amen. Yo, nokubonga mfethu. Angazi ukuthi angikwazi ukukhuluma. Ngibona angazi. Ngiyamthanda nje. Ngiyabonga ngiyabonga. Haleluya. Beza ngengoma. Asiphinde izandla, ngizizwe izandla. Angizizwe izandla. Sanibonani. Ninjani? Nathi siyaphila. Hallelujah. The Lord is good. All the time. Siyathanda mina lo baba omama intombi insizwa egameni lika Jesu. Amen. Esibingelele oMC bethu abasiphathela kahle uhlelo. Cela nibashayele izandla oMC bami. Hallelujah. Sibingelele umkhonzi wethu osikhonze kahle ngezwi. Cela simshayele izandla bazalwane. Hallelujah. Sibingelele usinaye unokubonga. Cela naye simuphe izandla futhi egameni likaJesu. Uma wakhe ke bazalwane uzokhuluma ngaye. Amen. Amen. Mina nje ngiyamphelekezela ezokhuluma ngaye. Haleluya. Amen. Kodwa nje ngokuningi engifuna ukusho ngonokubonga ezinganeni zami zonke ngiyakwazi ukuyichaza. Amen. Uyabona unokubonga uthanda ukuhluka kubona. Unokubonga nje number 1 uma ecasukile akakwazi ukuthula uyakhuluma. Uxolisa uma ecasukile uzobona ngamehlo. Uthi uma ecasula uzombona ngokuthi aphume endlini angabe bikho. Kodwa uNokubonga akayishiyi indlu, uhlala khona endlini. Futhi uNokubonga uyacontrola. Uyabona uNokubonga uma kufika umuntu ekhaya. UNokubonga uyazi ukuthi umuntu akaphume engadlile. Uwenza sure ukuthi umuntu uyamenzela ukudla adle. Unokubonga uyingane enakekelayo nje. Siyakuthanda mntanami. Lokho esikwenzela khona sikwenza ngoba siyakuthanda. Okokugcina ngaye umuntu onothando. Ngike ngagula nje uma wakhe kade engekho ngagula. Abanothisanga abanye kodwa yena wanothisa ukuthi ngiyagula. Ngoba ngafika ngangena ekamereni ngavala. Eyi ama ulcer engibambile bazalwane. Awungabona sengena. Baba namhlanje kwenze njani? Ngathi angekho right. Uyazi kunokubonga uma sengigula. Wenza yonke into uma wakhe amfundisa yona. Uxolisa wafika athi baba unjani udlile? Ngithi akudleki. Athi angazi nami ngizokusiza ngani. Kodwa unokubonga wenza sure ukuthi uyayizama into engizoyidla. Ahlanganise ngidle agcine nemithi ngiphuze abone ngiyayiphuza yini. So uyingane nje bazalwane enjalo enakekelayo. Ngizonikeza uma wakhe ke akhulume kabanzi ngaye inkosi inibusise. Bayabonga wena baba nendodana nendodana. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyabingelela omama, ngiyabingelela obaba. Abaye amen. Nabasithathela izithombe uDJ wethu. Ozidlalela i-keyboard. Amen. Ngibingelele nanali ithimba lami laphayana ngingakhohlwa yilona elisenzele kwakuhle kanjeni. Nibuke lapho kubhaliwe ukuthi ubani losenzele lapho unenamba yakhe uma ukuthi uyafuna ukumthinta umafiki kwakaShange. Amen. Ngiphinde futhi ngibingelele abaculi bethu laba abasuka la akade becula abasuka all the way from kwa-D. Amen. Bashayele izandla ke bazalwane. Siyacela bantu ukuthi nibasupporte le ngoma ebebeyicula hayi ukuthi ingoma ebebeyilingisa kodwa ingoma yabo. Amen. So bayazama konke abakwenzayo bayizamela basafufusa nibasupporte uma kuthiwa nenza imicimbi nibabize bezoniculela nibazame ngenibazama ngakho. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuba khona kwenu. Siyabonga nikhombisa uthando kuyinyanga yothando. Amen. Siyabonga nibahle. Amen. Nishayele izandla. Amen. Sonke bazalwane ngisaqala nje sikhethe lo mbala ka red and white ngoba besifuna umuntu nomuntu avuseleleke nje othandweni. Amen. Bawuhamba nophathini wakho kube khona into evukayo kuwena ngaphakathi evuselelekayo ukuze uyibone ukuthi sekhona yini ngempela lento. Amen. Kuwena ngaphakathi. Amen. So ke bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngonokubonga. Amen. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu ukwazile ukuthi asiphe amandla, asiphe leyo mali asiphe yona ukuthi senze lento esiyenze namhlanje kanokubonga. Amen. Uxoliswa kushilo wathi umhlonyane wesingisi. Amen. Thina ke bazalwane njengabantu abasindisiwe asizenzi izinto zeyimbuzi. Amen. So ingakho thina senze lokhu kwesilungu okuthiwa i-sweet 16 ukuba besikwenza kwembuzi besingakwenza and ayikho into engingayazi mina yesintu. Amen. Mhlawumbe ungangididisa ngokunye but when it comes to isintu ngazi yonke into. Besingakwenza okomhlonyana angena gonqa afake isiphandla akwenze konke kodwa sesadlula. Amen. Ngoba sesisindisiwe. Ngoba siyahlukanisa phela abazalwane. Siyahlukanisa sina sesisindisiwe egameni nasegazini likaJesu. So ezinye izinto siyahlanganyela nabazalwane kodwa asizenzi. So ke lokho esikwenzela unokubonga umhlonyane wesingisi i-sweet 16. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngokwesintu kuthiwa zakho zonke zokulunga. Yikhona yokuhlahlamelisa indlela yakho. Mhla wa decide ukushiya uNkulunkulu futhi ke khona lento engiyithandayo mina into engiyikhuluma isikhohliwe. Asikhohlanga nguyena. Sathi ayikho into esisazoyikhuluma ngawe ngoba wakaphathi lutho esandleni. Hamba okulutho. Mawusuluphethe thina sizobe sithi thina woza nokuthile nathi silethe okuthile. Sesiyeza nathi nenganganganga yakho. Once washiya uNkulunkulu zizokubhedela into zakho. Zizokubhedela into zakho. Wena ufundiswa ngoNkulunkulu eyedwa emile gelekeqe. Emile yedwa gelekeqe. Usuyayiphumela wena ngendlela yakho. Udecide ukuthatha indlela yakho. But mina ngazi into eyodwa ukuthi wena ufundiswe ngezwi likaNkulunkulu. Nomngane wakho bemile la uthe nithandaza naye. Okukhombisa ukuthi into esiyitshala kini nasesikoleni kuthiwa isibani uyasokhela usibeke ngaphezulu kwetafula kodwa usokhela usibeke ngaphansi usibekela usokhela usibeke ngaphezulu sibakhanyele bonke abantu ukuthi umntwana kaNkuluNkulu akugcine enkonzweni noma phambi kwabazali bakho nangaphandle la uyakhona abantu abayibona impawu ukuthi umntwana kaNkuluNkulu. Mina nje lawo mazwi engikushiya wona simi la nobaba wakho ukuthi nje themba uphiwe ukuhlakanipha nokubonga. Cha ngempela uNkulunkulu nje angifuni ukuthi ngimfihle. Ngiphiwe ukuhlakanipha. Nami ngakuthatha kowami ubaba, wami ubaba wayehlakaniphile. Kubo nje ayikho wayefika kuyena. So uNkulunkulu wangiphela ukuhlakanipha unokubonga uyena yedwa ingane yancela la ibele. UXoliswa zange ancele ibele wayengafuni ukulibona. UNsindiso wancela isikhashana esincane kodwa unokubonga ngamkhumula ebeleni ngoba ngiyokwenza operation esibhedlela na 6 months ngamshiya kuMakandeyi. Amen. Njengoba wayesho njengoba kade esho. So yonke into kaNokubonga mayiyenza isikhathi esiningi wenza into yami ngoba uncelela kimina. Uma kunonokubonga ekhaya ukhona uXolisa ukhona uNsindiso kodwa uma kunokunokubonga ngisuke ngazi ukuthi yonke into izoba in control ngoba khona unokubonga. Waqala wathi uyawaiting. Sesiyeza nathi nenganganganga yakho. Usuphethe uthe esandleni. Asikwazi ukukunika utho bazalwane. Bomama Iy'ngane zethu asikwazi ukukunika wena ungazange uzosinike lutho njengabazali. Sinike nathi sikunike. Ukuze sazi ukuthi noma uqhubeka nempilo uphethe uthe esandleni. Ngoba imfundo iyona isikhali sakho. Iwona khiye wakho. Ngisho ungaze mhlawumbe udecide ukujaha ukuthi uyogana. Kodwa mawufundile Untaba kayikhonjwa uma eseqala ukwenza iy'tayela zakhe. Uthunta uthi iy'tifiketi zakho. Uthunta uthi iy'tifiketi zakho. Uma uthanda ngelinye ilanga umkhumbuze. Uthathe ijazi lakho uligqoke, uthathe isigqoko sakho usigqoke, ufake amabhande akho uhlale e-dining room. Uhlale e-dining room. Umtshengise ukuthi kahle kahle wena ubani. Kunjalo zami. Ehhe, umkhumbuzo uthi ubani? Ugqoke nje anyway ijazi lakho, faka isigqoko, ufaka amahudi akho. Yes, ungonakele lutho nje. Uyamkhumbuza ukuthi kahle kahle la ungangithathi nje kancane. Ungangithathi. Uma uqhubeka nokubheda, ngizodonsa ijazi lami nesuitcase lami. Ushiye la. Phela bazalwane sidlulele leso sikhathi leso sabazali bethu. Abethi abazali babengafundanga. Abafundanga bethi abazali babekezelela yonke into. Yonke into abethi abazali. Kodwa mawuphatha something esandleni angeke uze uhlale kwi relationship noma emshadweni uabuseka. Uhlale emshadweni uabuseka. Ngoba ngenxa yokuthi uncenga ukuthi uyakondla lo. Uthi mangiphuma ngihamba ngizokondla ubani? Bantakwethu funda nokubonga. Funda mntanami. Funda mntanami. Ngi role model yakho. Angikhuluma into engingayazi. Ngi role model yakho ngiphesheya nje ngenxa yokuthi ngifundile. Amen. Ngangeke ngiye phesheya kuba ngangingafundanga. So kubalekile bazalwane. Yebo bazalwane, mina mangagqokelela ijazi, ngizalwa mina inkosikazi engafundanga uMagumede. Kodwa mina mangagqokelela ijazi neyami imiyezane. Ngiphuma la ngene la. Phuma la ngene la. Hamba nofunda bantakwethu. Hamba nofunda. Siphelile isikhathi sokuthi sincetheze emva kwabantu besilisa angisho ukuthi divosana kodwa ngithi siphelile leso sikhathi umuntu akafundi ukuyimela funda ukuyimela niwe udrive imoto yakho uthenge iflat lakho uma uthi uthenga iflat lakho uyiqhenye nangu umami uyadrive manje ubekezelile wafunda uyadrive manje imoto yakhe ungena esitolo athenga into ayithandayo ngisho angafika mhlawumbe basaba ngisho ukummisa ngoba unemoto eh nebazalwane hamba nofunda mina la ngifika khona ngifaka izwi lokuthi angikhathali noma uyangithanda noma ungithandi mina iqiniso nje iqiniso ukuthi hambani nofunda abadakwethu hambani nofunda isikhathi sisavuma hambani nofunda ningahlali ukuthi umuntu ngoba umyeni wami urich Ayibo, lokhu bridge uyawazi kuvelaphi? Cha uyabazi lokhu bridge kuvelaphi? Ngoba balezi insuku bathwele. Abalezi insuku bathwele. Bonga uNkulunkulu akuphi umuntu ozoqala kahle naye phansi into yakho. Ozoqala acathule nawe. Ingane yakho ikhulekela ukuthi ayihambe ngeyayo imoto. Ngeyayo imoto. Ozothi mawugula ingane ishaya imoto ize kwena izokulanda. Hey bazalwane ngingakhuluma kusekuseni mina. Ngiyazi sisenilambile. Bathi nje ngithi ngiyanithanda nibahle. Siyabonga kakhulu lolu suku engiyeliphumelela ukuba nina beningekho. Kodwa ngoba nidele isikhathi senu nasuka esitenga naqasha imoto neza la nikhombisa uthando lokuthi niyasithanda nifuna ukuthi nizoba nathi amen hawu ngase ngakhohlwa abazali ngicela ukubikela nefamily yami kamabaso bakithi beqala nje ukuthi babe nathi makuthiwa sihlangene la amen ngicela nibashayele izandla egameni likaJesu amen phela bazalwana. Angilutho mina ngaphandle komndeni wakwaMabasa. So bazalwane kunjalo nje siyabonga kakhulu. OMC bambandla ngibakhohle ngicane bashayele emzali. Hayi bo uchuku. Ye bengazi mithi uchuku kanti unje. Hayi siyabonga bazalwane siyabonga. Amen. MC. Hallelujah. Tshela uchuku izandla. Siyabonga bazalwane. Sisephathini akithi. So da. Siyabonga nokubonga. I hope siyabonga nokubonga. Shayela umani nobaba izandla. Sibonga amazwi abakupha wona nokubonga. I hope uyawezwa amazwi nokubonga. Yazi nokubonga mfethu baqinisile, yazi mabethi mfethu uyanaka. Wena ukwazi ngisho mfethu, hey ngeke ngahlala emandeni mina. Hey. Yabona bengihlele emandeni besihambile noNgci. Sithi bu sicela uma sekuzobuya abazali usibhaza. Ubo uyasazi isikhathi sabo sebezoqhamuka-ke manje. Asibhaze sibele sigijime sibuye size endlini. So nokubonga siyafethu. Umoya wakho siyakuthanda sila ngawe sisi wami. I hope uzoyithatha lamazwi ashiwo uma nezibusiso uphiwa zona nokubonga. Uqhubeke njalo ukhule kahle sisi wami, ngikufisela okuhle empilweni. Umuhle. Wazwa muhle. Wazwa muhle Nokubonga. Ngizokucela Nokubonga ukuthi usondele. Uzobonga na uzoyibongela. Ngizokucela nje sisi wami usukume uye usithi yakhe ebomvu. Eseza ngaphambili ngicela nimuphe izandla. Like I ate, guys, you know, Ngithanda ukubingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu Kristu, amen. Ngokukhethekile ngithanda ukubingelela uma nobaba, amen. Hey, bazalwane, eish. Ningamaxoki kodwa. Ningamaxoki. Kodwa ngiyazi. Ya, bengazi nje bazalwane angifuni nje ukunifihlela nalaba balokhu bekhuluma eklasini bekhulume ngo-two ngibayeke nje ngithi hawu shame bacansa ngazi. Ngiyazi. Bengi-etha. Ngithanda ukubonga kakhulu, yo inhliziyo yami ijabule. Bazalwane ngizalwa namhlanje ningaphambanisi yabo. Ngicela ningiphosta nge-19 ngiyabona saze ngipost. Ya. Ngithanda ukubonga wonke umuntu okwazile ukuphumelela. Ngaphandle kwenu ke shame ngiyiPakistani elingenayo i-tuck shop. Ngaphandle kwenu nje ngiyiPakistani elingenayo i-tuck shop. Ngithanda ukubonga uma nobaba kakhulukazi ngoba ngaphandle kwabo ngaba ngikho emhlabeni, amen. Kodwa bakwazile ukuthi kuzo zonke izinto abebengazenza ngemali yabo kodwa bakwazi ukuthatha imali yabo bangenzele into enhle kanje, amen. Ingayona-ke nengane bazalwane kethulayo, bazalwane ngiyakhuluma. Ngiyakhuluma nje yo guys. Ngibonile nje ekuseni kuyavuka kuyaphithizelwa. Kwenzakalani? Ngiyakhona ngiyayibuzisa futhi ngenza ngey'bomu. Seku angazi noma bekutheni yini umnyeni wami lapha usephuma ne-suitcase uthi uma uthe asiphume nale. Sithulile mnyeni wami nje bengazi ngingathuki. Ngiyabonga kakhulu ngibongeke shem bazalwane abanganingi na anginabo abangani mina nginosisi. Osisi bami laba hawu ngibonge nexuku lasekhaya kuNduku. Amen uNduku bazalwane. Ethule ifike nje. Eklasini engibuke angibuza ukuthi isikhathi uba eyinduyixoki sisi. Hayi bazalwane, oh no xo hawu xola, ngixola ngicela uphenduke sisi. Phenduka bakubone. Wangibhalisa ilist bazalwane uxolo wathi izinto he afuna ukungithengela zona ngiyibhale phansi zonke. Ngayibhala nami ngingazi kanti xoli. Hayi uyixoki shame ngilala nawe, ngidla nawe. Kodwa ngiyabonga ngebazalwane, ngibonge nje kwi-sound, ngibonge kwabadecoratile, ngibonge Eish, yo nabangenzelile ibhodi, ish ngaze ngamuhle lapha ngiyanquma bazalwane yabo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane eh Ingoma yami nje le ethi ngiyi-can't get khanitholakala nginikiwe amandla ezulu noma usathane ngahlasela ngeke nje ubaba avume amen thanda ukubonga noNkulunkulu ukuthi ungigcinile akulula-ke bazalwane ezinye iy'ngane ziyahamba emhlabeni kodwa nje uNkulunkulu usalokhu esigcinile um uyena yedwa nje bazalwane akekho omunye Nasekhaya-ke sikhulisiwe nje baza eyi bayazi-ke bazalwane laba eyi bowu-two nje eyi nkosi bebengivakashele yo nonana-ke shem ngo-12 akulalwa nje kungakhulekiwe. Bangakuletha okunje abakuphethe. Eh bangawaphethe ama-present abanokunje bangakuletha. Akusandele, akusandele, akusandele. Sithanda into eyodwa nje imali. Baba soyidla nawe le mali. Angifuni. Phela ubaba bazalwane ngihlala naye phela ubaba like urumzababa. Like ngihlala naye like nje umama ehamba like yabo sihamba soyikhululeka. Soyifihla okwamanje besakhona yabo. Bahamba nje noxolo ahamba ziyakhala. Ziyakhala angifuni nje ukukhohlisa. Hayi sibaselana cha. Uthi mina naye siyaxabana mekukhona abantu kodwa masele soyi-two sizwe iy'ngane ziyilapha uma uthi kunento yasetheatre uma uzizi ma bapho uma uzizi kahle kahle ma ngicela ukubona oh ma uzizi kodwa-ke guys ngiyabonga kakhulu inhliziyo yami igcwele ukujabula ngikwazi ngisho ukukhuluma ngiyabonga nje kakhulu kumndeni wami wonke like Akukho family and friends la khona nje family. Ufamily wodwa. And lokho ngiyakujabulela kakhulu we auntie. We auntie. We auntie. Bazali nimbona into enziwe yimini makeup like ngayenza. Ngiyayenza i-makeup ngama weekends kodwa ngama weekends. Yes. Ngicela abantu singavakashelani ekhaya imali iyebhenki bazalwane. Singavakashelani. Ngiyazi phela bathanda ukuthi no guys singavakashelani. Nana le nihlale ekhaya nje. No sisi no nihlale ekhaya. Chomi imali yedatha ayikho ngiyaxolisa. Xoli sisi, xoli. Ngasi order pizza guys. Angifuni ukuthi uXoli uyathanda ukuthi si order pizza. Menginemali naye naye uyangqola bazalwane ngifuna ukumceba namhlanje phambi kwenu. Uyangqola emdala. Mami, mami. Awu, shame sisi wami bakithi. Yangitransfera naye imali. Yeah guys, ngiyabonga kakhulu Nosiphile. Uputhingo, thingo. Hlelo oh. Noma nje mina nawe singashayisani kodwa nje. Notanzi uputanzi bazalwane uputanzi. Ngizonibiza nonke. Ngicela nginika nje 2 hours isikhathi senu. Hayi bhuti yana ke bazalwane ngiyabona la khona imali ehlule nayo yonke like angazi noma niyabona yini. Ya iphepha elihlule ukuthi ngiliveze bazalwane. Ubhuti Oscar Mbo like simbiza ngo Oscar Mbo ekhaya because yabo uyazi naye ukuthi waye Oscar Mbo. Oscar Mbo hayi gcwele ngawe nja yami. Hey bazalwane ngiyanithanda kakhulu nje hey ngiyabonga ukuphumelela kwenu. Nama present ngisayavula and ngizohlala ngedwa ekamereni ngikhiye because hey ekhaya ngiyabonga kakhulu nje koma bo-two eish angifuni nokucabanga imali esipendiwe nje ngenxa yami. Hey iningi she fikelwa izinyembezi nje mengicabanga inyembezi zenjabulo ukuthi kubo bonke abantu bakubona lokhu ukuthi kungifanele nami. Ya, ngiphinde ngibone esekhaya yabo. Yeah. Funa ukuxoxela isitori ke bazalwane yabo ningadinwa. Ekhaya angazi awuluphi usuku babegula bonke including me. Hawu akuxiniwe bazalwane nje. And angithanda uhlala endaweni engcolile like kangi-irritate. Kangi-irritate babelele bonke. Like ngavuka ngathi no kumele ngibe strong. And ukuthi baze babuze ukuthi hawu usebenza lutho ekhaya babuze uma nobaba bayalala belokhu bethume njalo. Kodwa ngibazela nje ngunesi wasekhaya yabo sekushoda ukuthi ngithole ama-qualifications nakhona ngeke ngiwathole because I'm not interested kwinesi. Hey, ngaze ngikhuluma kakhulu bazalwane nganibona senilambile nibonakala emehlweni ngiyaxolisa kakhulu bazalwane. Hawu MC Mfezu ngiyakuthanda Mfezu hawu bazalwane iwelelani sodla naye nalo imali bazalwane iwele bazalwane yabo sizalwa ngenyanga eyodwa like inyanga yothando. Yingakho nje sibathanda abantu bazalwane. Hey. Xoli mfethu. Hawu. Ngishilo nje bazalwane ukuthi 2 hours kancane. Kodwa ngiyabonga-ke kuni nonke. Ngiyanithanda. Simshayele izandla, simshayele izandla, simshayele izandla. Sekulambekile impela, sekulambekile. Ngokukhulu ukuphuthula umsebenzi, ngizocela bazomemezela ama gift alapha phambili ke nokubonga besonde. Makazama Mthethwa to Bongo with love. Makazama. Lana sino Siphindile kanye noChuku Mthetho. Lena isuka kuThabile to Bongo. Thabile. Lena Izandla, izandla, izandla. Kuliyanda Khoza iya kunokubonga. Mpanza to Bongo. From Mazondi to Nokubonga. Ubhuti Nzo to Bongo. Ma Uzandi. Ubhuti Nzo from Ubhuti Nzo. From Insindiso to Nokubonga. Uma to Nokubonga. From Ufikile Mlambo to Nokubonga. From Usithulile mina lo to Nokubonga. From Ulondeka Unani to Nokubonga. I'm from Untombi futhi to Nokubonga. From Uaphelele Mtungwa to Nokubonga. From Uhlelo Kuhle to Nokubonga. From Ugoli to Nokubonga. Ugugu Mpanza to Ubongo. Le iphuma usisi omdala lo kuthiwa imali. Uma usisi omdala utransfer imali usebenze Lena iqhamuka ku-Aphelele no-Ayabonga Zwane iya kuNokubonga. Eyokugcina ayibhalwanga. Umamdala and babomdala to Nokubonga. Lena iqhamuka kumaka Nokubonga iya kuNokubonga. Siyabonga. Siyabonga, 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 siyabonga. Siyabonga, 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 siyabonga. Cabanga ukuthi isikhathi esiright ke manje lesi. Umuntu akabambe champagne phambi kwakhe ngesandla. We are about to pop. Siyaphopha manje, siyaphopha manje. Amalungu ama-champagne. Amalungu, amalungu, amalungu ama-champagne nama-glass. Siyaphopha manje, isikhathi sokuphopha manje, popping champagne. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Siyabonga bazalwane, siyabonga bazalwane. Sesifike manje esiphethweni somcimbi wethu. Sikona sibonga inkosi. Ngoba konke njengoba sila inkosi engomeni. Sibonga intando yakhe. Ngoba ngokuthanda kwethu bengeke sibe. So njengamanje singena kumphakelo yocingo. Hallelujah. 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 Njengamanje sosungisa uNyambose. Sosukumisa uNyambose. Abonge lokubonga. Eseza ngaphambili. Siyabonga, phansi, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Bongo mame. Ae. Bongo mame. Bongo mame. Bongo. Bongo mame. Uma ngifika ilona culo engimbiza ngalo ubongo lelo. Uma ngazange ngize ngilicule usuke ebona ukuthi hayi angakasho lutho. Bazalwane siyabonga kakhulu. Siyabonga, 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 siyanconcoza. Bazalwane ubongo angazi ngathini ngobongo. Ubongo mina ngithi kuyena uyi-IT yami. I-IT leyana bazalwane. Ubongo wangenzela isimanga, ngizomxoxela nje indaba encanyana bazalwane. Wangenzela isimanga ubongo. I-iPhone yami yayisilahle wonke ama-app. Yalahla i-app yami yasebhenki, yalahla i-app yami yama-email. Ngathi uma ngiya kusisi wakhe ebhenki ngithi ngiyomtshela, wathi baba iPhone yakhe isindala itshinge uthenga iPhone. Ayi ngabuya, ayi ngabuya ngathi ngizokwenza njani? Fanele ngithenge ifoni entsha. Ayi ngatshela ubongo, ifoni yami sekuthiwa ayi iyabhetha fanele ngiyitshinge. Wathi kwahle baba ngizoyibona. First day ngifikile wayithatha, wayibuka, wayibuka, wayibuka. Washo wathi ayi baba ngizobona kusasa bese ngibuya esikoleni. Ayi ngalala, ngilala inhliziyo yami ibuhlungu, angikwazi ukubona ama-email. Ngiyeke gcine ngathi ngiqale qale. Ngiyeke gcine mama wamthole kwari. Wambeke mkhathele mama wamthole kwari. Wambeke mkhathele ngapha ngithanda ubumnandi. Ngihamba ngaphansi. Impiliso of life siphuza sonke la ekhaya. Ibuye ngalala. Kulanda sikhathana. Sibuye singasabi. Naleli gqoku baba. Ikhonga ngaphila njani mina ikhonga ngaphila njani mina. Ikhonga ebari ngaphila njani mina ikhonga ebari ngaphila njani mina. Hello. Hey, hey. Igama lami uXoliswa Mthethwa, usisi kaNokubonga. So namhlanje ubenzelwe i-sweet 16 birthday. Actually bekumele kube i-surprise kodwa ngathuka ukuthi yena she wasn't surprised because ubese azi. Nje ngimfisela konke okuhle empilweni yakhe. Yeah, thank you. Hi guys, my name is Aphelele Mdunga, umzilikazi Mashobane. Nokubonga is my best friend. So guys, namhlanje Nokubonga was having a sweet 16. Sathuka-ke ngokuthi uyazi kodwa kusenani-ke. Simfisela konke kuhle, like yonke into ayifisayo aphumelele ngiyabonga. Love you. Sanibona nonke, ngiyanibingelela. Igama mina nguJabulile wakwaMthetho okaMabaso. Namhlanje besenze umcimbi kaNokubonga i-sweet 16 yakhe. Simenzele la endaweni yaseBanganathi. Sibonga nje uNkulunkulu ngokuthi imgcinile kwaze kwafika kule minyaka yakhe. Kodwa-ke akuvelanga nje kwaba usuku lwanamhlanje, siqale nje senza amalungiselelo omcimbi wakhe. But noma kungabanga isikhathi eside senza amalungiselelo, kodwa nje yonke into ibishesha. Sinenkinga-ke yokuthi uma kufanele senze izinto noma sithenge izinto, kufanele sifihlele yena, senze sure ukuthi sihamba esesikoleni ukuze uma ebuya, abuye sesithengile izinto sayifihla. Uma kuwukuthi sibuya ukuthi khona sobuya siyishiye emotweni, bese kuthi uma esehambile ngakusasa bese siyoyikhipha, siyayibheka la esiyibeka khona. Kodwa-ke kwaze kwagcina kwahlangana. Okunye uthole ukuthi mhlampe siyamfunela nezinto zokugqoka like iy'cathulo, kunzima ngenxa yokuthi udinga ukuthi alinganise phela, yabo. So uma elingana kwaze kwafana siqambe amanga ukuthi siya kwi-gala dinner ukuze sikwazi ukuthi simlinganise kahle-ke izinto zokugqoka kusukela kwingubo ney'cathulo zakhe yonke into. Bese simkhohlisa ngokuthi siya kwi-gala dinner. So kodwa-ke zagcina y'hlangene-ke izinto. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi konke kuhambe kahle nabantu ebebekhona, umndeni wakaMthetho ukhona osisaphothile, umndeni wakaZwane, umndeni wakaMabaso, umndeni wakwaMbonambi, umndeni wakaMzuzu, umndeni wakaMnguni. Bonke nje abazali bebekhona besaphothile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga yonke into, amaphresenti abamnikeze wona, iminikelo, imali abamnikeze yona. Sithi nje uNkulunkulu lokhu abakukhiphile abandisele kwande lapho abathathe khona. Hi guys, my name is Nakubonga Mthethwa. I'm not yet officially 16, but I'll be turning 16 on the 19th of February. Like, yo, ngithanda ukubonga kubo bonke abazile ukungisaphotha kulo suku lwami olukhulu, kubungazwa mina. Ngijabulile nje kakhulu and ngiyabonga ama-present, izipho noma bekungalula ukuthi bangifihlele ekhaya kodwa-ke bangifihlelile. Ngijabulile kakhulu ukuba nosuku oluhle kanjena ngathi inkosi ingandisa lapho engithathe khona. Ngiyabonga. Njengendiza.